Ami, bengithi nje ake ngize la kuwe nduna, ngizobonga nje nduna yami. Kunjalo nduna, ngizobonga la mlungu wami ngoba uyabona phela nasekhaya nduna, isimo safane nduna. Asafani, hawu unkosikazi ujabulile, abantwana bajabulile, wonke umuntu nje ujabulile mlungu wami. Njalo mlungu wami, kuhle nje isimo sihle nasekhaya nduna. Manje nje bengifisa la induna ngizothula nje ngizobonga nduna. Nduna yami, nduna, hayi angingandi kakhulu njengomlomo webhakede. Phela zosebenza le ekhaya kodwa nje ngifisa ukubonga nduna. Kwande nje nduna, kwande nduna yami. Kuthe wakwenza kimi ukwenze nakwabanye.